Ungazindwa kakhulukhulu ungagcwaliswanga. Ngimnikezile ukuhlakanipha. Ngamnika uqonda. Ngamnika amandla. Bese ithi iBhayibheli ngoba asibukaliswa ngumoya wokugcwala okwabuye sesaba kodwa umoya wamandla nokuzikhuza. Ngimenzile abe ingcwethi yomsebenzi. Yini uNkulunkulu abeyifuna la? Ukuba kwakhiwe ngethabanakeli. Ithabanakeli limele uNkulunkulu ephakathi kwaIsrayeli. Okusho ukuthi indoda ayindoda ekholwayo eyazana noNkulunkulu iyakwazi umlando uThixo abe phakathi ebandleni. Akushiwo ukuthi ubengekho umama usibanibani, ubengekho umfundisi mesiyezwa kodwa indoda ekholwayo iyamlanda imhlake phakathi ebandleni. Njengoba egcwalisiwe uzokwenza umsebenzi. Ngamanye amazwi uzophinda ngethabanakeli. Alizomela ngepresence kaNkulunkulu noma lapho uNkulunkulu yahlala khona. Ngoba akufanele uNkulunkulu indoda ikhonza iphendukile ibalishaya ivangeli engazwakali empilweni yayo. Lapho thabanakeli ukhona indawo ebizwa ngokuthiwa outer court. Bese bakhona indawo ebizwa ngokuthiwa i-holy place. Bese bakhona indawo ebizwa ngokuthiwa i-holy of holies. Glory to Jesus. Outer court bonke abantu bayabonakala bebakhona kwa-Israyeli. Kodwa i-holy of holies kungena umpriest. Ngizothi namhlanje indoda ayinakhona into ayenzayo emthandazweni ifuna uNkulunkulu lehle izulu. Singabi ngamadoda agqokothayo nje. Kodwa sibe ngamadoda ashisekela uNkulunkulu emthandazweni. Indoda ibe nayo igumbi lomthandazo. Indoda egcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Kwi-holy of holies, the most one, holy of holies, kwakuyipriest kanye ngonyaka. And yayihlukanisiwe iveyili yakithi. Abazibhalo bathi wayeboshelwa ngamakedama ukuze mayongena lapho ngoba akekho umuntu owayekwazi ukuba engangena kuleya ndawo. The way eyayingakhona yehlukanisiwe ngeveyili. Ithiki yayo leya veyili yayinzima kakhulu. Abaziyo bathi ungabophela iy'nkambi eziwu-16 zidonse ngapha ziyele, nezinye zidonse ngapha ziyele, ngeke idabuke. Umpristi wayengena ephethe igazi ley'mbuzi nelamathole ayoshwelezela izono zabantu. Uma eke wangena mame kanti akahlambulukile,
kabuye intela sekhaya. Thina sinenhlanhla. uNkulunkulu amazi the way asibekezelela ngayo. When uyakwazi ukuthatha imic ume phambi kwabantu ungekho right. Wazi kahle ukuthi uvuka somewhere. Kodwa umpriest wayefika phelele kuleya ndawo. Bese bemuswa ngalamakhetha bezwe ngokwenza ukukha. Ube ngabe inkonzo iqhubeke. Wakuzwakala ukukhethekhethe. Uthi inkonzo njani? Yaqhubeka. That's a main aim ukuba uzwakala lo yamsindo ngoba wayefakula ukuze kuzwakale khona into eyenzakalayo. Uma ngasazwakala bemdonsa wayephelela khona ngapha. Indoda kufanele ibe ngcwele emoyeni nasemzimbeni. Besisondela kwi-Holy of Holies. Ngamanye amazwi isondele kuye uJesu mayefa. iBhayibheli lithi leya ndawo ke yadabuka from top to bottom. Sasa siba nelungelo sonke yosondela. There is no need manje ukuthi bakhona umuntu ongenela ngale. Sonke sasenelungelo because uJesu wafa. He died. And the Bible igazi lakhe elibiza kakhulu the precious blood of Jesus. Lakuthekela wena, lakuthekela mina. Yilo elasafasa. Wathena kanye endaweni engezwanga ngesandla. Engenanela igazi. Ukuze uthi warunebheza makulahla uapply the blood of Jesus. Hallelujah. Elika Jesu igazi alifana likaBhele elalithi mbuyishelele mphindiselele but elika Jesu lalithi bakolele. Shout hallelujah. Elika Jesu lithi bakolele ngoba iyolodwa athi umhlabeleli it shall never lose its power. Lenza ukuthi noma ngabe sifake sinjani kodwa uma usondele ithi iBhayibheli uthembekile ulungile. Uma sivuma izono zethu ahlala sihlambulule. Oh hallelujah. Hallelujah. Ikhona amadoda. Let the Bible balisala uNkulunkulu wamaphela wamchusa wamileta wamgolisa ngamaksha ukuba kwazi ukuthi adwebe akhe the tabernacle. Kodwa mase lifikile nale kwisambulo ithi iBhayibheli itabernacle kaNkulunkulu iphakathi kwabantu. Bese kuthi 5 phela nenza konke kube kuhle. Tabernacle represent Christ. John 1:14 ithi iBhayibheli ulizwi waba inyama wakha phakathi kwabantu. Akahlali endaweni esenziwa ngabantu kodwa uhlala phakathi kithi. Udlulile okokuqala. Udlula insizwa udlule konke bese kwehla uChrist ahlale phakathi kwabantu. Sanvala the Holy Spirit
Spirit uyosebenzayo. Ithi amadoda, the Holy Spirit, uNkulunkulu akagcwale endodeni. God, the Holy Spirit. Ithi iBhayibheli, madoda, hlalani nize niphathiswa amandla. Mayisefikile umoya ongcwele niyakuba ngabafakazi bami. Iqala eJerusalem ibe nesibindi. On the day of Pentecost, we said the chapter 2. Ithi iBhayibheli umoya ongcwele bahlala balindela kwikamera phezulu. Ithi iBhayibheli kungazelele umuntu bethandaza bezwakale ngathi kunemvulo noma umoya ongcwele wehla njengomoya namandla, the rushing wind. Bazwakala bonke kwabonakala phezu kwabo iy'nhlanzi engathi ezomlilo bezwakala bekhuluma ngayini messenger. UPeter akasaphakama njengalesi esikhathi ekhonjwa intombazane ithi nawe ubungangenabo. Ngaleso sikhathi wathe intombazane ndini angimazi. But on that day, the Pentecost, waphakama uPeter wathi hayi abadakiwe laba, but they are filled with the Holy Spirit. Bashumayela bakhuluma ngayini messenger. Lithi iBhayibheli ngalolo suku begcwalisiwe washumayela uPeter kwaphenduka 3,000 wabantu. Indoda egcwele amandla engagcwalanga indaba, engagcwalanga izinto zesonto, kodwa egcwele uNkulunkulu. Uthi umfana wamala gcwala kimi, gcwala kimi, fuphele mnandi. Uma samgcwalisile umhlabelelo yami uthi woza moya oyingcwele ma ungeneke thina so sigune siswe woza moya woza moya